Umdlalo walamaqembu banesasasa kakhulu kubalandeli bebhola kepha kumqeqeshi weOrlando Pirates uJoseph Zinbawa usifanela neminye nje abayisebenzisa ukulungiselela isizini ezoqala. Yes, it's true. We are not finished with the preseason. In terms of a preseason, it's normally not a first league game it's finished. It's normally the second or third game it's finished. Especially we have a lot of players now in the squad in the moment, and we have to give all players a chance. Njengoba izimnyama zinesibalo esiphezulu sabadlali abathengiwe kunabashiyile, iJalimane lizosebenzisa lo mdlalo ukufunda abadlali balo abasha, yize kunjalo lo mqeqeshi uzozenza ngokukhulu ukucophelela izinguquko. Some players need a little bit more time in terms of conditioning, in terms of adapt the system, but we have not pressure. We have before a good squad, and the system is more in like last season. Zinbawa uphoqekile ugawula bheke kwazise nakuba inqobele yamabhakabhaka indebe waphinde waqeda endaweni yesithathu kuligi ngesizini edlule kunengxenye yabalandeli bePirates abangeneme ngayo. Nakuba izigamagembula zizobhekana neSwallows eqeda endaweni yesithupha kuDStv Premiership ngesizini yokuqala ikhuze ibuya kwiPremier Soccer League, uZinbawa akagxilile kulokho kepha ulindele okusha kuleli qembu. We have a lot of new players. And I think it's a little bit open now with the starting lineup. We prepare both ways what's possible. We inform the players how they can come against us. Njengoba bembalwa abadlali abalimele kwezimnyama kanti futhi begawule nezinduku ezintsha ngathi izinto zohambela kahle nje amabhakabhaka ngesizini ka 2021-2022.